Number one, ufaka amavoti awu-967,950. Ninomona uBig Zulu ahlonisa ngonyaka ninomona ngeke nilibone izulu hayi nawe tjatha nawe sigqemeza sek niyaphetha uBig Zulu ahlonisa unyaka. Sabukela phasi kombukelo mbukelo emakhaya kwesimanje lethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefika ngesikhathi. Aphandle kokupholisa amasaka ngihlale kuzindawo zamaskandi ngophathele zona soqala zokuthi ukhuzani ukhala ezimathunzi zenjabulo. Emva kokuthi kube khona umkhakaso omude-ke lapho ukhuzani benxenxa khona amabhinqa nabangawulaleli umculo wamaskandi kodwa ethi abamvotela ingoma yakhe ethi ijele. Nangempela ukhuzani segcine ezehlulile ingqinamba ezoqala ebezikulu ezokuthi ufonele yena uOwendlovu lo bephikisa ukhozi ukuthi libeke i-top 10. uOwendlovu-ke washo ngemva kokuthi adetshene ukhuzani ukuthi akayeke lokho ekhakasela ukuthi abantu bevotele i-top 10 bevotela ukuthi ingoma yakhe ihlukanisa unyaka njengoba le top 10 ayikho. Kodwa ukhuzani waqinisa ikhanda wakwazi ukuthi eqhubeka etshena abantu ukuthi bevote. Nangempela-ke uNdlovu ikuthenga amaminithi okugcina egcina ehluliwe uNdlovu. I-top 10 yokhozi egcina iba khona. Kuthe kusenjalo ukhuzani ube semanyazela njengomuntu oshaye bonke-ke ekade eqhathwe nabantu abawu-10 singabala khona oBig Zulu, oGcwamelisha, oKelly Khumalo nabanye abaningi. Ukhuzani kunqobe lo mncintiswane ngamavota abalela ku-957,000 namanikiniki. Kanti obemlandela eduze noma obo number 2 iyona futhi ibhinca futhi uyena iGcwamelisha noma limlandela kude ngoba belimlandela no-312,000 namanikiniki. Abantu-ke kodwa lokho baphendule ihlekisa ey'nkundleni zokuxhumana njengoba sebesho ukuthi i-gap phakathi kwabo ibalela ku-700,000 baze basho ngempela ukuthi iGcwamelisha masubheka kahle kahle la aliyena nano-number 2 njengoba beshiya ngamavoti angaphezulu ka-600,000 kodwa unumber 2. Siyabonga kakhulu-ke kodwa mabhinca ukuthi iy'ngoma ey'mbili zamaskandi zibe number 2 njengoba abantu abaningi bebethi lezi ngoma zizosuka umaskandi upaye ube le ko-8 no-9 njengoba amabhinca behlukane phakathi. Kodwa-ke amandla amabhinca-ke yazi uma kukhona ibhinca kuleyo ngoma leyo hlala unqama unyaka. Siyabonga amabhinca ukuthi sihlanganile saba ndawonye sakwazi ukuthi siphushe ngempela iy'ngoma zamaskandi sashaya unumber 1 no-number 2. Siyababongela kakhulukazi uyena ukhuzani ngokuthi yahlukanisa unyaka. Ukhuzani ubabongile-ke impela wabonga amabhinca wabonga abaculi akade bemphusha nawo wonke umuntu othe wavota. Abaculi bamaskandi abasalelanga emuva njengoba bemhalalisele ukhuzani singabala khona oFeze Emnyama, oMfani, oMzukulu, oDuma Kahle noFalabo nabanye-ke abaningi abaculi bamaskandi bame ngezwe elilodwa basho ngempela ukuthi bambongela ukhuba ngale mpumelelo ukuthi anqamule unyaka. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Number one, ufaka amavoti awu-967,950. Kanti futhi ezinye indaba engudosela zona emva kokuthi-ke uBig Zulu bethwele ngeqoma ngempela kuthiwa uzowamisa kabi amabhinca kwi-top 10. Kodwa kumangaza abantu abaningi njengoba yena uBig Zulu ugcine eseba unumber 3 ngengoma yakhe ethi imali eningi. Uprofessor cula ikwaito usephumela obalaka wathiwa oTshatha naye Gqemeza ebekade kuyibo abasakaza lolu hlelo leli le-New Year's Eve. Lapha kule video le nguphathele yona uvula ngokusobala la uprofessor ethiwa khona oTshatha noSigqemeza eze bathiwa ngenhlambi ethi bachemile ayikho lento yabo bengamele uBig Zulu adliwe kanje. Abantu abaningi abanye bebemfazela ngempela bethi uBig Zulu
umuntu ostreame kakhulu kuma-social media singabala khona ko-YouTube njengoba eno-4 million, bathi ijele no-1 million, bathi kungenzeka kanjani. Kodwa abantu abaningi noma iqiniso likhona lokuthi bekuvotwa, bengabuki ukuthi umculo ubuke kangakanani ko-YouTube noma kuma-social media noma kuma-digital platform. Akuyibuka le video le lapho uProfessor ngempela ekhwelediklika khona kubo oTshatha naye uSigqemeza. Ngabe wena mbuke lapha emakhaya uvumelana naye ngempela noProfessor njengoba ekhwelediklika kanje ebasola ngokuthi bachemile. Kwesimanje zonke izindaba ayipheli, siyohlangana futhi ngokuzayo. Till next time, siyabonga. Hayi ninomona. uBig Zulu ahlanganisanga unyaka, ninomona. Ngeke nilibone izulu. Hayi nawe Tjatha nawe Sigqemeza niyaphetha. uBig Zulu ahlanganisa unyaka. Into edlala wonke umhlaba. Naphesheya. Ani nomona. Asuka angeke nimngene izulu nina